Yani abadala banokusho ukuthi after 12 is lunch. Incane lentokazi kodwa ngiyingena. Ngiyaqala nje ukubona into entokazi enhle kangaka. You know what I've loved about me? Nginogqovo. Uba ngikhulu wathi mangabe vele ngifuna umuntu, I have to thumbs up, ngivuke nje ngibangena. Waze wamuhle sana. Excuse me. Awuzibona ukuthi umdala kangakanani wena? Angiphapheli. Kahle ngolaka ntombazana. Ngithe ngiyakuthanda and umuhle. Ngiyazi izinguda awuziphuzi. Kodwa nama amadambi ngiyawathanda. Ngiyabonga ukuthandwa, but I'm fine on my own. Kahle bongihaba. Ngingakusa kumabhilidi amakhulu bude buduze naseMgungundlovu. Ngingakunika wonke lo mhlaba. Sir, please, with respect, I'm not interested. Awukho interested kanjani? Ngisacela unginike ithuba ngiziveze ukuthi ngubani. Ngumntana kaTira mina. Loshaya igqomo. Uhlangela uTira, njengoba uvithike kangaka, ngithe I'm not interested. Hayi, abantwana abancane these days. It's not about abantwana abancane. It's about my word. Mara bafethu, ngile nabona ukuthi lezi sidala sezasidelela madoda. Ubabonile ukuthi sebajola nentanga zethu manje. Ya ndoda, lezi ndala vele sezithenga uthando ngathi zithenga esitolo. Yazibona vele, akusasewuthando la kudala vele lo. Le kwelo ntho e dangerous, bana ba bannyantšhiwe ba fela maratong and ntho e dangerous ka kudu for bona. And banyana ba rata tšhelete and ba pha. Exactly majita, uthando oluthengayo last la ilimaza inhliziyo yomuntu majita. Amajita, ningawari, yabona le nale yami sizofika sizoyisolva le ndawo. Sizombuza damani ukuthi usithathaphi isibindi sokushela intanga bethu. Hawu, ngiyathela inyoka emsileni, hawu, uzozisola. Maye madoda, nicabangani? Siyamkhamula damani or njani? Asibayena simlandeli damani. Nangama-hot wings mangazithathela two kwaba badala ngaba-right yabo. Hayi bo sisi, thina sesebancane for lo. Hayi, uzogula alona. Lalelani mantombazana, la sibadala kini, ningazosiphaphela nishiftana endleleni yethu. Hayi bo. Sure. Umuntu omdala, know your word. Uhlukane nami. Emjito, umhlolo bani uyenzani la? Bathu sekwaphapha nje nomntana kaNonkanyiso. Lalela bafana. Nobani nini? Ene nishaya ngani? Ekutheni ntanga amasimo abantu awenza, ngicabanga ukuthi i-right wena into okwenza la. I-right as I can. Ebaba, in South Africa sinama rights, senza into noma yini. Enizosibusa nina as young as you can, nizongiphaphela ngimdala kangaka. Enina bafethu aningiboni, aningiboni nina. Awuthule wena sihlamba ye baba, ngizakhipha i-discharge kuzafufa i-threats. Angizwanga. Mama nonohlehle wena, sizwile ngani la futhi senibhizi niripha ingane ezincane la manje namhlanje sizoyiceda indaba leni. Oh, ngiyanibona nina niqeda ukukhula majongo. And man nibona mina ngoba nikwazi ukulijamisa. Bazongijwayela mina bafana. Bafana, nizolimazeka. Angifuni ukuthola ngikhiphe igoli or ngikhiphe i-38 revolver. Nginikhabule. Angibona ukuhamela ngoba kuzochitheka igazi. Emhlabeni sesala ney'ngane bazongifunda ephepheni lejabhisi, bazongibona. You know what, game two, I'm coming for them. They will know who am I. Malaza mina. Yo hawa, mara uthisha loyi athanda usibona sisafara yo, mara nimbonile namhlanje eklasini? Wena Silena, siyathanda ukubalabala yo. Why thina zange simbone? Yo, sesikujwayele. Hawa wena unamanga, i-test leya bengasi-right. Uqinisile uSilende, bengasi-right test leya. Yo guys, asike nendaba tu. Yo hawa, mara why kaningivimba? Why ngivimba? Hayi mani. Yo Silenda, mina phela ngibona into le uMr yenzile. Yo, kanti yini le nikhalisayo mina engayiboni kangaka? Cela ningitsheleni. Yo guys, banithanda ukuba nehaba. Like asivele siyekeni le topic. Uthanda uqinisile, asiphume kule ndaba, inhleda sangeni. Yo mara madoda, nazi into azivayini omunye nomunye wakhe, one for sorry madoda. Madoda, afeti. Mina ngimusha, ngijwayele ukubuza. Oh, kangenzakalani? Nitshahelephi kanti? Hayi, besilula nje. Kanti nizidlula kanjani ningasibulisanga? Phela yithi kuphela abafana bahle ngapha egazi. Senizidlula kanjani ningathanga hayi bafanasi? Ha, ubani othe nibahle nina? Ngicela ningazikhohlisi. Hayi bo, asikhulumi nawe Ntini, sikhuluma nalaba abanye abosisi. Ubani ozosikhuluma nawe into kanje? Sikhuluma nalaba abanye abosisi abagcoke kahle, abahle. Ya, sinzwile kodwa nisimathe phethu. Futhi wena ke, usathatha yakho. Ningasiphapheli nina. Yabona nje into esenishilo? Hayi, sinasiphaphela straight. Ya, cabangeni. Ya, khuluma ukuthi u-interested. Bheka nawe uyablush, yabona. Ngenza ukuthi ngibe nama-butterfly emathumbini. Yabo phela nawe uzozenza i-cheese boy. Uyapretend. Ubakhana umbona. Ha. Ah, sister, bona dilo tse o di bolelang ke a di kwane, but bona se ka lebala gore ga di make sense dilo tse o di bolelang. Ra kwana eng? Okay, gopola re hlomphaneng re sekalo because la bona gore le ba banyane and o kusha and le banyana re gopola re hlomphaneng. Le nto ikhulumayo inganasidingo. At least yena mhlawumbe khona. Basho bahle. Yazi sometimes abantu kufanele ba-understand ukuthi uno uno. Yo, besingakulindelanga lokho. Yo, sekuhlukile nje. Bonakele vele usifike ukuthi ngiyasaba. And futhi ake eyikho intombazana mina ezongithusela. Angazi manithusele laba abanye. And mina singaphaphelani ngoba iyazana. Ngizakushaya nge-2 feet nowe njengesaka. Nazini gents, indaba le akufanele ukuthi iphelele la. Enhle asivayini. Hayi baba. Phela uma kuzobonakala ngathi sisaba amantombazane. Yini ngathi uyabasaba ndoda? Enhle kuvayani la. Nisibangela niyibhukane esila. Eyi, le nto eniyikhulumayo makaka nje. Masimba kuphela. Hayi, ngayiboni kanjalo. Bheka. Kibo bonke labo mina ngisifrustanela wena. Stefan msime ngikufuna. Yini usuzile? Cha. Ngasho ukuthi la masimba wakhulumayo. Bese masinhlaba bathi i-GBV. Try me. Zama bona. Hey, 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 hey. Yini nabafana nisangazi ne? Ngizalisika lama job job nina. Yini na tag nifunani la? Seningikhohliwe ne nina ne. Ngiyi 10111 ngihloniphekile kule ndawo. Abangangithola late bazongithola late. Ekusukani la. Ni right bantwana. Lezi zinto ezingakaweli la. Jowabo kalahambile ukuthi kupha irent. Cha bamtshontshile. Bamcovile isho bambhayile. Yeah. Bamselectile. That's why bamcova so. Yeah. Anginamathi. Wena waye bakubiza ngo-TLB. Ukhutha kangaka. Thina side. Thina to side. Every day kumele sinisuse la sinitshele ukuthi indawo yethu anazi ukuthi indawo lethu la sonke siyazi guys or Yes. Leyakusho indawo yenu yawonke umuntu indawo le. Lalelani bobhuti. Yithi sihlezi silana. Manje yini? Sifike namakuqala namhlanje. Masiyekeni ke le ndaba. Okay, let's talk. Ngubani ophethe le ndawo? Kuyaziwa uba ngaba girls. Sithe siphethe le ndawo so anizufika nisiqhela kubi lapha. Okay, asishifti-ke akekho ophethe le ndawo. Okay, guys, laba sibona ngathi ba-tough kakhulu. La sizama ukuthi singwabi and ningayiphushi ukuthi ifike lapho. And then maye ngicabangeni. Indawo le sayishera siyajijisana and asiyi. If ukhona lapha phakathi kwenu ozolo, asazi ukuthi soyenzani. Ngasendena yakho wezotholile indawo le. Okay, akongxaki. But komele nazi uba sinijongile. Yafana amantombazane. Nathi komele nazi ukuthi thina sinibhekile. Okay, kumele nazi ukuthi sohlala sibhekene kule ndaba. Makungenjalo soshuba. Ya, ma ingathi sihlale ngathi sithusela mina. Yabona, ngizokujijisa ngikudala. One day is one day. Boke labo Uyangena nje ufuna bafikele. Last isitoko. time Ah, jo. mfana, yo. Njengoba sithola vava. Ah, this time sibuyile man. Angisabi. Bana Zaneta zikho. Check ubonakala nesitoko esiwa. Hayi unegwababa. Futhi one day bongekho. Fana kube bengikhona. Kube bengikhona. Na unegwaba ungaze ngathi awunayo. Ya, mantombazane. Wena sibusho. Mina ngiyaboleka lesiyi-one. Ah, no. Okay guys, ngizonibona ne. Ngizonibona late vele. Jo, nambona ukeleyo mara jo. Ish. Bafana laba nabo. Ay, kuyafana nje ngiyedlula. Ya yong. Ya yong yani manje wena? Ya. Uthi uyophelelaphi? Nhlaphi namanje sibona ukuthi kusazoba i-GBV. Awuphelelwa ne? Nuka namakaka kunjalo. Ngizakuchacha ngempama ngikuqinise kabusha. Ngizakukera ngebhodlela ngizwe ukuthi ngithini. Ukera mina ngebhodlela? Ah, kuyafana. Kudala ngikubona ukuthi uyangifuna. Ngifuna unani wena? He. Yazwela ngiyakufuna. Oh, ngizela amabhansi akho. No, akubizelanga amabhansi. Bayazi ukuthi ngine-girlfriend ebaluleke ukudlula wena. Usho ukuthi angifuni. Angikufuni. Anaveni, you're just useless. Ha! Hey madoda izwani, basho mina useless. Hawu uyakujwayela lo. Njani manje? It's useless. Point of corrections. Make a way for the $1 billion baby. Emotional damage. Nyamekela. Ungavumi la ungafi ntanga. Salila. Sorry, Tom. Skalila, skalila mfana ka ra itseba re ile ra experience ntho e since ka 1982 ska. Uyatsiba Ungakhali mfana. Impela yakudelela sona yaku-embarrassa jo. Bekakucela abantu nje yaku-embarrassa. Ayi, mina ngithule longer than them mfana. So mfana Mntwana ufike ekheni mntwana uthatha umcamelo ubambe mntwana ukhale mali. Jo mina ngabe nguwe. Ngiyobetha ingithethe mfana. Awukamthwara next time. Bengimbamba sosa. Make sure. Wena mina benyokhala. Ngoba umbethe kwafufa iskate Bathatha ndoda. isithatho off fireball mfana. Hayi ndoda. Usikabetha firearm ball mfana. Inkinga nje wamshaya bayothi ushaya i-GBV so ngithola manje nawe uyoshaya iphebhe GBV ya. faka umfutho phakathi. Madoda kusasa Pirate iyodlala ne-Kaizer Chiefs. Indoda i-Kaizer Chiefs jo. And ubuyile uPetersen ngicavile. Kusasa sodraw. Petersen. Sodraw kusasa. Petersen wena. Petersen. Ubani Petersen? Not Petersen ndoda. Hayi Petersen. Petersen. Ngathi vele mfana. Yobabamba tamani. Yosibamba mfana. Yobamba tamani. Anosawa poison nizodraw mfana. Tunoti ndoda. Uyaphupha mfana singabheja bo. Tunoti ndoda. Ah siyi-draw. I-draw le. Eh wena umazi thalente embatha. Ngikena umfukeng. Amazomfukeng wena. Ah, akamazi. Akamazi. Abayikeni ishodini. Nabalabogela abadelelayo. Nebangibhora yazi. Kahle nina makhwekhwe nisifunani? Konke la siyakhona niyasilandela njengoba nihlele endaweni yethu and wena wayithetha ngathi siyaphapha. Then xhumxhasa phela lapho. Siqhela la. Sanlandela or yini namantombazane landela thina? Eh ningazosiphaphela nina. Ubona ngathi thina sangilandela ukube nina abanye sinazi nawe asikwazi. Nina mantombazane always la siyakhona nisanilandelela. Ningazosijwayela kahle. Uthi indawo yeni le ekubeni uba thina sithi saqala sahlala la naqala nasukela nahamba niyohlala kuya ndawo zokuthi va ngempama wena. Uthi uyoshaya bani ngempama? Izwani khuluma khona lakhona. Uthi ubani kundwane wena ungazongiphaphela. Nongabe ukuthi mina nawubani kunomehluko ukuthi mina nawubani igundwane. Mina ngicabanga ukuthi uyigundwane. Ye wena ungazothethisa umnganami. Lento yenzaka ngeke uyicede. Touch one touch all. Uthini? Hayi-ke nawe ungazophephela umnganami naye kimi touch one touch all. Ithi nguwe ngaklapha ngempama nje. Zama sibone. Funa ngikubonise ukuthi ngiyaklapha mina indoda. Mina ngikhetha ukuthi indoda indoda. Klapha nje. Cela ungithathe serious azi mengithi ngiyakuthanda. Ngikuthatha njani serious ujola nontanga? Eish. Yabona manje le inkinga jo. Umngani wakho nawe uyabona ukuthi like uyangijekajekisa mfana. So mina ngibona kuyiplan ukuthi hayi mangingene wena. Ukuthanda kona ngiyakuthanda. Inkinga iyi-one. Le mpintshi yami le angeke ngikhona ukujola nawe ungazi ukuthi ujola nawe. Come on, baby boy. Ngiyakubona nala emehlweni ukuthi uyangithanda. And mina ungangitsheli ngebhade lakho, Joe. Wangena ngesitini, phuma ngesitini, hlala ubhizi. Ngiyaku-understand kona ukuthi umhlaba ubhizi ne. Mina ngifriend eloyal. Angifuni ukwatisa le yami. Don't be stubborn, my baby boy. Kuyafana ngiyakazi ngathi. Mama. Hawu. Sweet lami nomkhuhlane madoda. Yabona newinter seyifikile. Yabona uma sengibamba so, ngiyenza ngivukele idlozi enganalo. Siyacela ungithwasise ube ngowami. Ngikuthwasisa kanjani songowami vele? Thingathi uma ngikubona lapha, ngabona uma kuqondana. Shuthi vele lento esiyenza iyaqondana. Okay, singayenza mara. Kodwa utshwara lo mele angafind out ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nawe. Ungiphi inamba lakho lapho? Okay, lithi 073. Mara locabanga ukuthi ngingajela naye? Thatha ama-chance shem. Esengizothatha yena lo, ngenzotshwarelo abe jealous. Ithi plan yami iyaphumelela-ke njalo. Ngiyamazi uTshwarelo, u-weak kabi. Ngizokufonela neyamalangeni. Okay, sithandwa, nginankinga. Hayi ka. Kwenzakalani? Eh, ndoda ngiphendule ndoda. Uthi kwenzakalani la? Eish. Uthi kwenzakalani ngani in my new relationship? Awuboni ukuthi ngime nomuntu wami lana we-yellow bob. Yellow bob. Eh, tang, so yellow bob wena. Ha, bani, ngisenye street. Eish, tang ngizokuchazela. Hey, bambe lapho wena. Uthi abona ukuthi uyadisturba in my new relationship. Ayithona ithuba lakudlula. Kuyafana mos. Noma ithuba lingangidlula kayi-1000 kayi-million. Ngeke ngavuka ngijole nawe mina. Nginayo i-girlfriend, muhle ukudlula wena 10 times. Nangelanga lomhlola ngeke ulunge wena. La ungawari mntwana, just as ovela nje. Endoda ukhuluma njani nesitoko sami akubambe so? La umbambe so. Ayi wena. Kanti wena zange uthi une-girlfriend enhle ukudlula mina 10 times. Ha, buza intwana le ubambene nayo. Umbuze ukuthi iphi enye i-girlfriend ngaphandle kwakho. Mara msuna zange uthi awungifuni. Ya, vele ngikufuna. Ngiyakuthanda. Kunomehluko da. Pardon me. Uthi uyangithanda? Uthi ngicela usiphe ispace. Kuyafana msasijole. Ya, ngiyakuthanda. Mara ukuthi ngiyakuthanda kusho ukuthi kumele sijole. Ngikuthanda as my friend. Yo. Puti, hi, hello, come back. Ngisibhabe idalo lakho lokudlala yezwa. Yo, kanti wena yini? Awudlaliseki? Kanti ke kwenzakalani la? Niyajola or niyadlala? Siyajola we? Ah, mina nginaleli. Ngajola ngijole kamnandi. Mara wena ntanga. Yali ngitshula angifrustani. Sizodibana. Sis, ongike. Mara ncane tu. Yo, yazi plan lami cishe lasebenza. Mara like it or not, Tshwarelo ngizomthola. Hey, phakathi indrowile kuzona makhosi. Andishile le ukuthi izodrowa. Shilo sena. Ah, Peterson ayingozi tamama. Cha kuyafana besimhlabile. Mswahla vele Kaizer Chiefs. Fevele coach makavayo. Avele mina ngifevele ikhosi ngiyavaka. Baya vele. Funa umswahla la. Sanibonani, ubani uNkazimulo la? Yimi. Bakubiza lapha sesiloyi. Hello bhuti. So sisi ukhala ngani? No, angikhali. Just bengizokutshela ukuthi ngiyakuthanda. Just bengifuna ukujula nawe. Takiyo. Okokuqala ufuna grade bani? Mina ngisifundela noma ngingasifundela ka grade 1 noma ka grade 1. Itsala mina ngisifunela wena. Takiyo, mama mina ngithe ngingajoli. Ekusalayo umama khanyeka azasibona. Mama umprofiti yaboniswa makaleka. Ukuba nzima ngeke kuze kukusize. Ngicome ngijole nawe. Wo, before sijola uzongipholela ama homework every day. Of course. Wow, akhe nakhona ama-cornflakes ngoba ngiyawathanda. Of course, yiyo ama-daily breakfast wami. Okay, wathenga amadanone every Friday. That's my dessert for lunch. Ah, bengizojola nawe nokuthi kuyacaca ngizogodola ebusika. Yini? Ngoba mina ngisisitufuza ekhaya bathenga ingubo ze-Home Choice zigcwele. Ah, mina siza ngeke ngikhona ukujola nawe. Sesi, ubhizi nomjolo, umjolo mawuphele la. Ubhizi nabafana. Akhe bakufuna ukawashi nezitsha since uhambe ekuseni kunjalo. Mantombi, yini inkinga yakho? Ngicela unginikeze i-2 minutes notice ngisakhuluma noShanda Power. Kwenzakalani la? Ekusethu. Ah, mina sengiyavala manje. Nina yini inkinga Hayi, yakho? Uma safuna ukubamba amagamanyana ifoni nawe. Awaphi amagama? 'Cause like izolo elinye bendikubetha, nawe sofuna ukubeka amagama amanyenyana. Indaba izolo ayingichazanga, mara namuhla asiphume lapho. Ke ndiyavuma uba khange ngikuchaze. Ufuna ukuthini? Ixesha liyahamba, ngicela uthethe fast. Isikhathi asiphume la manje. Mina ngizwe ngokuoda manje, uyongivumela ukuthi ngikhulume? Ngiyakuvumela ukuthi ukhulume, mara ingadluli in one second. Mina la ngizwe ngokuthi ngizokutshela ukuthi ngiyakuthanda, yabona. Obhuti abantu, ima kancinci. Ngithanda ukuthandana, yayazi lese ithi 7B, yazi bimeleni kumele ba-book before boys because boys bring babies. Ah jo, mahlephulu uyangisilinga jo. Lapho iliya jo, siyathola mfana. Ngathi ngayibamba sihle. Kahle kahle wena Tshwarelo, ufana nomzala wami kangaka. Eh, wena buza yena ukuthi yena ungifunani. Ngimbuza kanjani angitshelile? Wena yini inkinga yakho, umdala kangaka? Angithi lo mzala wakho lo ufuna ukuthi mina ngijole naye ngenkani, and mina ngifuna ukujola naye. Phela uzojola naye ngenkani, wambona ukuthi muhle njani and uyakufanela. Eh, uyajabula wena. Mzala, tunitshela ukuthi ngiyamthanda tu. Eh, atshele bani? Yazini wena, asinasikhathi sokuphikisana nawe. Phela maye 2026 asincini. Hayi, wena usibayeni majida before le ndaba ihandi ibe ngaka, ibe inkulu. Ja. Wena, bambe lingashumi. One day is one day. Kuthe kubalulekile, kwenzakalani bhuti? Mina sengikhathele ukwenza ngathi anginandaba nawe. Sengikhathele ukukuziba. Senami sengiyabona ukuthi ngiyakuthanda. Impilo, ngiyakuthanda. Oh, so now it's all about love. Sosho ukuthini maye? Ekuqaleni ngizibile. Manje seyangithanda. Kanjalo nje. Hayi, ngingakuzibi. Nami bengizivikela. Ngoba sekusho wena. Manje mina sekufanele ngikhole yonke lento eyishoyo manje. No, akumelanga uyikholwe yonke into engiyikhulumayo. Kumele uyifile. Bona mpilo. Ngizele ngala kuzokugijimisa. Bengifuna nede ukukutshela iqiniso. Mana kancane nje wena. Naso isiqiniseko salokho okushoyo. Kuyafana, bekungeke ngikutshele kube bengekho serious ngalento engishoyo. Cabanga ukuthi kulula ukuthi mina ngikucome. Awudawuthi unjalo le nto le. Why not? Ngoba like bengisaba ukuthi you didn't feel the same way I did. And namanje nje ngisasaba. Khululeka ntombi endala. Ngathatheka kudala. Thina mara yini bhuti? Zwakala yini? Kwenzakala la? Eh, uhlakhona la. Ndoda, wenzani ndoda? Ungibambe. Ndoda, wenzani? Hey, yini sengiyahlanya nina yini? Yelo Bob, yini sengiyahlanya manje? Thanda bani phakathi kwami nale njakazi le? Yey, sifike kanjani manje lapho? Ngoba mina na asihlanganisi lutho. Dabula nginye impama. Ungibizela ukuthi sokhuluma kanti ungibizela amasimba lana. Egazini. Phelile phakathi kwami nawe. Eh. Uthi it's over. Uqonda ukuthini? Oh yeah. Ngiyabonga kakhulu, sengimtholile umaqondana. Ungisize nje kuphela. Bengikusiza. Shoot mina bengistop la plus usula ngasumnyango bacatha usilafaka emgqomini. Lela la ngikutshela. Ungacabanga ukuthi into ebesiyenza kuke ngempela. Shusho ukuthi lokutamatana kwethu nokuhlekisana nokumoyizela bokuyilizwe leze kuphela. Yini bathi safuna ukukhala? Ungisebenzisile. Sonke lesikhathi bekisitshela ukuthi angithanda kodwa manje sesuzovela ungikhombe lokho. Hayi. Ngitshela into ongayazi ngayiplana kudala le nto. Khala wena sathane. Ungenze ngathi ngibalulekile empilweni yakho. That was enough. Ela. Awudede wena mafinyile. Awusukele kancane mfana. Sadlala amabhoza manje. Ayiye, ayiye. Ha, chomo ubuye nini? Dala ngagcina. Bangachomi emebhoza ngibeke izolo. Cabanga chomi ngiphathele umgozi wendaba ukuthi mina noNkazimulo bese. Mina bengifuna ukuthi thina soNkazimulo sijole. Mayes lo mfana usaba amantombazane. Yo, nje musesenjalo. Muze ngihambe anjalo namanje ngibuye anjalo. Ukuyigwababa shem yo. Ijuba. Hey, chomi, basho yena ufuna amadana no every Friday. Hey. Yo, mzala, dakiwe lokhu uza noma makhangasebenzi. Awuzoba umntwana shem. Yazini mzala, abafana yinto yethu. Mara indaba ukuthi mina ngicabanga ukuthi umfana lo nginekele ukuthi vele ngiphume so. Mara yazini indaba ukuthi mina ngiyamthanda. Yo, nawe mzala, uzofela ngicela umfana lo yo. Naye mina ungathanda umadlamadanono. Yo. Hayi shem. Amadanono vele yinto yakhe. Kuyabonakala ukuthi nakayongicabuza, bebakathi yena ucabuza isivalo seyogadi. So Dlala wena mfazi. Kunini na uphunda no grade 4? Yo, cela ubekele lo mfana shem madla ama Coco Pops. Hayi suka mina ngimthanda njalo. Sana. Yo mfana wabonile amajita lawo ukuthi ahleli sayo. Ngoba Mina ngicela ukuthi sizophuma kanjani so phela la bengangisayazi nendlela ukuthi kangaka. Ngibuyele. Hola madoda, ngisekasilam nizishangana. Oh Jolile bengicabuza isitoko lapha khoneni. Ah yiyo le. Enhle nina nibobani nina sinibhekene nendaba ezinganifuni. Khe ngizishangana madoda. Amajita ngokulwa sizwe ngokuthula. Hayiyo madoda. Mara ukuthi nibasha kusho ukuthi nifike yini zokukhuluma izinto ezingazazi madoda. Oh majita singazange ngenzi safraid ukuchila naye. Hayi majita nichila nabo bani? Ha dlulani ngendlela ngoba niyabona sesebantwana. So sicela nisishifteleni angithola. Bazothi sinifaka umoya okhohlakala. Maye bosimall sicela vele nisidedeleni ngoba nasibonke sibadala kunani. Yes. Majita lawo ethi wacabanga ukuthi awusabeni mina nginisho nonke. Eh, kuse bafana. Nina le busy le tlo bolela nje. Phela ke rena ba re se re se kontirise ka moena le ka se tlo re fihla mo kasi la tlo tirelo tša lena bafana se lako. Eh? Ko yena mmatanyana gona. Mfana ke mfana gona para mfana bafana ko. Ah je akusincane ukuthi siba sikho isidingo sokuthi ungakwatela le mfana. Yeah. Isilima le. Hayi. Ngangizithanda ngizitshela ukuthi amagama kuphela kusho abantu bebalungile kodwa manje sengiyabona ukuthi mina naye siyakude phela inhliziyo yayiphakela. Ya, mina bengazi ukuthi uthando into serious. Ukuthi bedinga abantu abafana nawo bazokhona ukuyi-reactela. Asithalela, you make my heart rest. Yenza inhliziyo yami incibilike nci. Yazi ngilo sami ukukhanya. Ngeke mina ngikutshela mama. Bengingeke ngizitshele ukuthi ofana nawe ngizomthola. Yazi, and mina ngiyeke umthole omunye ofana nami. And like mina, I wanna be more than your girlfriend. More than just a girlfriend. Nami bengifisa ukuthi ube more than just a girlfriend kimi. Mara kingukuthi umfazi wephepha mina ngimthanda. Abomalume unabo yindaba ngoba kufanele beze phela bazongilobola. Hayi sisasebancane. Usho ukuthini uma uthi sisebancane ngithanda kangaka? Wena Tshwarelo 7 days a week awuwabamba ama-calls wami awusangifoneli ubhizi nabo-rubbish abodoti bala ezithobeni ngishiyele mina inkangala le ngiyi-one. He, ngiyalinga ngisihlanye. Tshwarelo kwenzakala nongihlaselisa ngale ifebe zasenkangala. Yo, Ayanda sowufunani lana? Mina nawe sivumelene ngani? Uyangihlolela wena Rabich, wena as i-virgin breaker yami uzongitshela lungisangana ungitshela wona manje, khohlwa. Hayi, ize ngikuchazele. Uchaza uchazani? Thorolo, kwenzakalani vele ngale ngigwadla senkangala? Ubiza bani ngengwadla wena? Excuse me. Shaba ngempama. Hey, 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 wena khuza lesifebe sakho siyamshaya, shaba ngempama. Eh, manikelanani. Shaba ngempama. Eh, sidlali la. Wena mfana, khuza labo Beyonce labo nabo R. Kelly bakho. Mameshani, ngiyanyelwa yini? Hle kwenzakalani la? Yazi mina umfana ni angimlweli kodwa maqondana abane sibambane ngi woman to woman. Wena ucabanga ukuthi ngiyakusaba yazi nesifuba sesixoxo. Hayi phela ngitshela into engayazi. Engayazi nje nokuqala nokugcina nje la emhlabeni. Isiqoqo into eme la phambi kwami. Uyanginyanyisa shem. Mamela la ngitshele sisi. Awunamahloni uba namahloni. Uyakhohlwa nokuthi uthenge nendoda yami ngemali. Ngoba uthanda ukuzenza $1 million baby. Baby girl, I'm not a million, I'm a $1 billion baby darling. Siyabonga Ntuli. Babami. Unamanga girl, abafana nawe siyabazi. Catfish. Usho la ukhona unuka namakhwapha. Baby girl. Oh, Nkosi. Nkosi. Nayi imali baby girl. Buyele enkangala shem. Keep the change. Uswahle. This is my spiritual signature. Sambe. Hayi, umswahla i-Kaizer Chiefs. Chiefs. Yazi, phelile phakathi kwami. Ngiyakubona la ngiyangithanda. And mina ngitshela ngebhadi lakho. Thina ngibona ngabona maqondana. Futhi vele lento esiyenza iyaqondana. Yo Lerato, kgale ke nyako ntšha mantšu a jaanong ke nyako a ntšha no. Sithabo, mina ngilungele ukuwazi la mazwi ofuna ukungitshela wona. Yo from kgale nna be ko rata nnete be ko fitlhelwa bo. Nami from dala bengithanda, inkinga abazali bethu. A batswadi ba rena o se ka wa araba, ba ka se find out. Kuzoba nzima soloko sifihlana. A o ka se bole bothata, phela ga batswadi aowa. Mina ngiyakuthanda manje sekuyisikhathi sami sokuhamba. Ga nne mo go diralang mo. We are just friends with benefits. Oh, friends, angizolo wena bungangisheli. Yo, angisikhathalo kusele ngekhaya. Wo, ya kuphi ekheni? Kahle kahle bo umshela or nakushela? Hola Machita. Hola Machita ini, ushela isitoko sami Kuse Machita manje sezikhiphana. Hayi ntwana lengijwayela amasimba, ushela isitoko sami lekhona nje sizofuna ukubloma nathi. Ejo, isitoko lesidala nginaso. Entanga simyekele siblome naye, mhlawumbe angatshintsha angasasifuni isitoko sakho. Ejo isitokolesa mengisitshela sithi asijoli nawe. Ntanga asimyekele ablome nathi. Ejo ungabloma nathi makatshana. Ungaphindi usondele isitokolesa sami. Emachita nibonile mara kizolula ni-first uyenzani khuthi ipenalty wethi insimbi tamani. Le beyidakiwe noyeyi. Ah, mara ndoda uyadlisa thani bamshiyile kwisquad, thani bamshiyile mebaya ku-FIFA World Cup. Ngona qathatha untshebo yovimba yabo. Iyaphi ma? Yafuneka mara bekomele bafake umarhoba. Sekeleni indaba zebhola nasister. Sorry. Hello, ngithe ngisacela ukukhuluma nawe. Oh, thina usibona bona ubitso wakho. Ndoda yima kancane. Ikantini inkinga yakho. Sisuze ngani? Indaba endize ngayo apha ifuna mna nawe qha. Majita sayipesha. Ya feli, nje kutshwarela Sokubona uswarelo zokubona. Sobonana. Sure. Kutheni ngicinga ngawe wonke amalanga? Cinga ngami. Sosho ukuthini manje? Siphesihle uyisela. No, hayi. Kutheni ntshontshe inhliziyo yami? Ntshontshe inhliziyo yakho. Bengingaba ngcono ngihlale phakathi kwayo nokuthi ngiyitshontshe. Nyani, uyaxoka. Ngithetha inyani. Nyani nyani. Ewe kaloku. Kutheni ngathi uyaxoka nje? Andixokiseli. Ngikhuluma iqiniso. So wena uyandithanda ndithi? Hawa ngikuthanda. Ithi mina ngihambe siyabona amajita. Just like that, siphesise. Siphesise. Bohleli la isikhathi eside manje ngikhathazekile ngawe. Eish, angikhoni ukustop ukucabanga ngompilo yabo. Cho mangihleli ngiyi-one ngicabanga ama-conversation wethu. Angikhoni ukustop ukungacabangi ngayo. Maybe kube bengcono kuye kuba kahambanga. Ubudlelwane budlula ebunzimeni. Ungathathi yonke i-blame by yourself. Mara ngathini yimi engimenze ukuthi kube sona mhlayi? Ngathini la khona ujabulile, ujabula ukudlulela ngaphandle kwami. Akwazi lokho. Kwamanje ulimele and uma silimala sikhumbula izinto zakudala ezayenzeka. Mara sithandeka fethu, ngiyamkhumbula. Ngiyazi uyamkhumbula. Ah, phela fethu ngimlindile lo muntu, ngicela ukuthi uzongitext. Akazami nokungitext, akazami nokungifonela. Maybe ukuhlukana kwenu kube isikhashana kuyenenza ukuthi nicabange kangcono. Maybe. Uhlezi ucabangela wonke umuntu. I wonder ubani okunakekelayo. Mina zange ngayicabanga le. Mina ngicabangile. Soqonda ukuthini manje? Uba umngani wami isikhathi eside, ukubona ulimele kungihlukumeze kakhulu. Yazi since uwe bongisiza ukudlula bonke abantu engibaziyo lately. Ingoba ngiyacabangela Tharela. Manje sekwenzakalani? Ngisacela ukutshela iqiniso kahle kahle. Iqiniso? Iqiniso lani manje? Before lento yenzeka noMpilo, bengivele ngikuthanda, bengiziba kodwa bengihlonipha ubudlelwane bakho. Thandeka. Angikuphoqi, inkinga ngisafuna ukufihla iqiniso. Inkinga bengingazi yabo. Ngiyazi inhliziyo yakho isesekuMpilo, ngiyaqonda lokho. Inkongo kwamaya yabona izinto zisahlangahlangene kancane. Ungazenzi izinqumo namhlanje, bengifuna ukuba neqiniso. Ngisho kukhulu kumina yabo. Bokhona abanye bangasekho empilweni yami. Usho ukuthini? Socabangile ngalokhu bengikusho? Ya, sengicabangile. Sengivele ngathatheka ngawonke lamagama owashoyo. Dala ngikuthanda, isimali sakho singishaya ngaphakathi, ngaphandle sazenzela. Yabona uma usho so, ngishaya ngaphakathi. Akusingcono ukhohlwe impilo ube ngowami. Ya, mina ngingaba owakho futhi. Zwakala yini? Nangu lo mntwana. Ungacabanga ukuthi uzoze uzishelela. Wena uma ngifeelings nginawo. Nedi iyabheda uyishelela. Ithi ngimuphi ithuba ngimuzwe. Esimpe esihle iza la. Eish, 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 eish. Phesihle, ufuna ntoni? Ixesha liyahamba. Akhululeka ntombi endala. Cela umzuzwana nje kuphela. Thetha fast bhuti, ngincande ecaweni. Khululeka chatha nzipho. Isikhathi sakho sibalulekile la kuba uSiphesihle. Okay, thetha. Sengizimisela ngokulungisa ngaloko engikenzeka izolo. Ulungisa ntoni apho, cause ngasendlulile? I just realized ukuthi ngiyakuthanda. Kubo bonke laba abangihethile, ngikhetha ukuqinisa inhliziyo. Bona, ngiyakuthanda and futhi ngiyaxolisa. Kunzima ukuthi ngikholwe, kodwa sizothetha. Okwamanje ngisaye ecaweni. Bona ntombi endala, ngiyazi ukuthi uyangithanda. Ukukuthanda kodwa ndiyakuthanda. Thethela phezulu anikuva. Ewe, ndiyakuthanda kaloku, tshini kaloku. Izapha kum. So uyayibona leya Siphesihle ukuthi amalanga la sedlalela duze nosesakho. Hayi, yangisipidele mina, ngizoyibamba nje. Komele sibambe vele, siyibeke kayi-one phansi. Hayi, iyasipida. Ngoba every day ngihlala ibona ilandelele usesakho. Na-last sihle sijamile lapho ufike usesakho uyambiza, yabo ukuthi naye, yabo into le bevele bayihlanganisile. Ya, bayekele, baplanile, bacabanga ukuthi bazophumelela. Ah, so babamba bazokhohlwa mos. Awona ngathi bona inkinga. Wavela sowugijima zikhiphani. Kanti kenzakalani jo? Thakale soyibonile le kabi yolopopo seyidlala eduze nosiseni. Ah, Jo, uyabona seyicalile lena Jo. Kanti bavala abantu okhuluma ngabo ndoda. Khoneni isikhathi nje. Ejo mjita, yabo le ntwana kumele silande. Nca, ngathi yasipidela sifana. Eh, ale yakho Jo. Iza kubela. Hambani me bro. Oh wena ntanga wena, since umpilo engakugqumanga wena ubone ukuthi kungcono ushele usesakho. Hayi ukuthi sesakushele mina. Hey. Eh wena sana, ukhuluma nobani njalo? Awukhumbuli ukuthi ngizakuthatha from 9 to 5 ngikuphule? Bathathe fantaba. Uhlanya kakhulu wena. Wena futseka, khambe ecaweni wena, zayifa. Ngizokumura mntwana. Bamba banso. Sodlala. Bamba banso.